Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Baphume ngezinkani abafundi base Fort Hare University benikeleka eEast London Magistrate Court kuyolwisana ke nehlava sokubulawa kwabantu besifazane ngesikhulu ke ihluku lesi. Abafundi ke bebethukuthele begane unwabo besho bethi ke bazoweseka kuze kube sekugcineni umndeni kaNosicelo Mtebeni ongasekho emhlabeni odlule ke ngesikhulu ihluku ebulawa ke wase eqojwa amaphisi ngosolwa ke ngokuthi uyisoka lakhe oneminyaka engu25. Kanti ke abafundi bathi ke bakhathelwe umkhuba lo omubi owenzeka eNingizimu Afrika ikakhulukazi ke njengoba kuyinyanga yabantu besifazane. Bathi ke akaboshwe izandla nezinyawo. Kanti ke icala lihlehlele umhla ka28 kuSeptember. Kanti ke umsolwa akafunanga nokufaka isicelo sebail kuleli cala abekwe lona. Kanti ke mina ngizothanda bafethu ukuze ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ukuthi ke ngabe ke uzizwa unjani ngalesahlo esithe esasehlela khona la eNingizimu Afrika ukuthi ke kube khona ke umuntu okwazi ke ukuthatha impilo yomunye umuntu ngalendlela. Kanti ke bafethu mina njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la vele siqede ke le ndaba khona lapha kwi-comment section.